Wengane zawathi impela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana kamakoti neshende bedlela yona ke inkonzo yasekamereni kongaphasi kongaphezulu kongaphezulu kuginqigonqo gwinqigonqo kuyinikanika kanti bafuthi impela ke kuzawuthana ke kuncamathelana ke zona ke izitho ke zangasese babanjwa ke uqotsheni sokuphuma impela ke nayo ke iminenge ezithweni ke zangasese bafethu impela phama sikhuluma kakhulu ke ngicela banqale ngenibingelele kuyona ke mbuso CDMTV sithi nje masiqala nganye channel yake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell konke sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke izitrendayo ke wengane zawothi impela kubabazo ivideo trend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana kamakoti neshende ngenkathi ke bedlela yona ke inkonzo yasekamereni ke kongaphansi ke ongaphezulu kongaphezulu bedlela ke uginqigonqo benza ke inikanika kanti ke wengane zawothi impela ke kuzothi ke impela ke umthisile uchithile ke inkonyane sebevalelisana ke bethi cha impela ke bahlwanisa ke zona ke izilwane hawu lutho ke okunye kwathi ke cha wena ke ngenile la hayi wena ke phuma kwathi okwesilisa ukuthi kuyadongcola kuyishende hayi lutho ke impela ke kuyala lokwena nazi ukuthi hayi wena ngithe ngenile lana hayi wena phuma hayi ke bafowethu impela ke baye babanjwa ke oqotshweni ke ngayo ke leyo ndlela ngoba impela ke izilwane ke bese zingasafuni hlukana zethi cha impela la kufudumele kahle mina ke angikwazi bangiphumele ngaphandle uyongivisa ngamakhaza ekubeni kufudumele kanjena la bafowethu impela ke umkhonyana uthe ke mayifika phana ke endaweni ke impela yesigameko wawabona ke amanyala wathi cha impela ke wena nkosikazi ngakutshela ngathi mina angimfuni umuntu ke ongathembekile uyazi uthi ke nomkami ke wokuqala wakhamba ngazo lezi zinto lezi zokuthi hambe efakisa abantu egaragini lami elikhethekile yabona ke manje hayi bheka manje ukubona kanye ukubona kabini bongazi ukuthi ngizokubamba bafuthe impela ke kulona ke ishende nake umakoti basophuma phela ke iminenke ke kuzona ke izitho zabo zangasese ingangokuba ke izokafikana naye umfundisi endaweni ke yesigameko ukugcwele ke nabo ke abantu ke bomphakathi bezobona yona ke lemihlola ke umfundisi wazama ukuthi ke bandla kakhululeke naye ke akhuleke ngokungamandla ke wakhe kodwa kwanhlanga ke zimo kanomoya babe bencamathelene phezulu kwawo ke umbhede kamkhwenyana kuphuma ke zona ke izilwane ke ezithweni ke zabo zangasese zimpringa bafowethu zimpringa bafowethu lapho ke izinhloni ke bezizibambe lona ke ishende nalo likhala bethi nkosi yami hawu siyaxolisa kodwa baba wekhaya awusize phela sihlukanise lezi zinto ngasese sokubona ukuthi sokumisa kanjani sobona ukuthi sokunikani ngoba cha siyavuma kona sonile naye owakwakho kodwa awusize sokuhlungu phela nalento lena sebhlungu manje ngathi yanqamuka la kumina buka manje bakuphumani la kumi bafuthu impela belizikhala kanjalo ke lona ke ishende kuyena kumkhonyana lifuna ke usizo kodwa thina ke sembuza CDMTV bafuthu sithi njake sibambela ihlangana yona ivideo elandelayo